Umnikezwa ngubane ongubhuti walo ongasekho emhlabeni wayecula uMaskandi uMjikijelo ngubane kukhalwa ngaye ukuthi akakhuphula amasokisi ayeke ubuvila ukuze ariche ilevel kaMjikijelo. Umnikezwa wakhalwa ngayo ngeke ophelele wathi ikhona nalo likhulu kunelikaMjikijelo ukuthi yena akayimiseli noma akaliboni ikhono lakhe. Bathangiveze ushawafana bathangiveze bathangiveze ushawafana bathangiveze bathangiveze ushawafana bathangiveze bathangiveze ushawafana bathangiveze Hey,